Hi there, Sonbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, episode 9. Macele Musa Mseleku ba celebrate 20 years ndawonye beshadile. Kule video ukuveza nje kancane ubukhazikhazi bebukhona. Angakawatholi ke amanye amavidiyo or ithombe evezayo eziningi ukuveza ukuthi konke bekuphakathi bekunjani, kodwa sibonile masibona u-episode 9 ukuthi cha bebebahle bekukuhle. Ubekhona uMangwabe, ubekhona uMayeni, ubekhona uMakhomalo, bebekhona nje bephelele uzosupporta noma ukuzojabula kanye noMacele noBaba Mseleku. Kwaba khona-ke abakushoyo okuncane engikubambile nengisakukhumbula. UMayeni uthe ujabule ngokuthi manje sebeyakwazi ukuthi makwenziwa imicimbi behlangane bonke as sister wives. Akusafani nakuqala ukuthi umuntu benza lokhu athanda ukukwenza endlini yakhe. Manje sekuba umcimbi womndeni kubonakala ngoba baphuma bonke bezohlangana. Nangempela-ke sibabonile bebekhona bonke. Kufikile uMayeni, wafika uMakhomalo, wafika uMangwabe, bebekhona futhi izihambeli. Konke nje bekukuhle noMacele futhi bekubonakala ukuthi umcimbi wakhe ngoba uyena obecebezela kakhulu emuhle egqoke kahle. Akukho okuningi ilokho okwenzakalile. Sizolandela-ke kancane kancane sisisho-ke nje okuvelile kuyo episode 9. Nakhona okuvelile-ke esesingakuhleba okuvele kwi-anniversary okuyizinto ezincane ngoba vele into ebivela ku-TV show. Kodwa ngithande uma kade kuvela umcimbi ofana nalo kuyilanga le-celebration, sithathe nje ngomoya we-celebration sibe happy sonke. Ngoba manje uma sesihleba kube nje kuvele kube nomoya omubi omncane. Ngisuke nginqena lokho, kodwa ikhona-ke into esizoyihleba ngoba phela sebeyihlebile ku-social media. Nami-ke sengiyalandela ukuthi kanti bahleba into ekhona yini noma bahleba lento ethandwa yibona, nalento evele usuke uyibonwe yibona bodwa ku-social media. Thank you so much for your love and support. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. I love you and appreciate you. Bye bye.